Wenza kwethu angibingelele sanibona kunina nonke nje nifollowa ipage lami la ku TikTok ngiyanibingelela ngithi sanibona. Bafowethu isihluku esibatshazwayo esenzeke emzimkhulu esigodini sasemshazi. Mina ekuphileni kwami njengoba ngiyingaka namhlanje ngiyaqala ukubona isihluku esifana nalesiya ngisibona nje ngawa amehlo ngihlala ngizwa abantu bexoxa ngibone emaphepheni kubhaliwe kodwa ngiyaqala ke mina ukuthi ngisibone ngawa amehlo nje. Kunengane labafowethu ingane iphendule umkhovu ivideo ikhona nginayo ngizonifakela futhi la kungekudala izinsolo ke zithi ingane ineminyaka ewu10 ingane isino 2 years ivalelwe endlini engangenwa ivalelwe ke omunye okusolakala engathi umamncane kababa wengane nobaba wengane futhi ukhona la kulomuzi uphila khona. Udaba ke luputshuka kanje engathi kunomakhoti la omusha shuthi ke oganile ufikile kulomuzi wayeseyibona ke le mpica abadala ukuthi ngeke nandi ingane ihlukumezeka uma iphiwa ukudla kuthiwa ithelelwa phasi ihlakaze iqoqe idle kabili kathathu iphinde futhi igijima ingane iyongena kulendlu evalelwa kuyona uma iphuza amanzi ayiwaphuza uma uyinika ngemaki or ngeglass ifuna ukuthi uzoyithela esitsheni iphuze njengenkukhu shuthi seyajwayela uNkulunkulu wami ingane njengamanje ayisakwazi nje ukuhamba kubhlungu bafowethu nizoyibona ukuthi ivideo nizibonela ukuthi ngempela uNtshatha kweyiqinisile mengabethi siphile insukwini zokugcina into nje yenziwa abantu ngendlela esihluku ngakhona kusemshazi umuzi wakwaDlamini uyavela futhi nomuzi la bangithumelelile kama voice note ngalalela uNkulunkulu wami ngayezwe inyembezi zithi ngithi ngiyaziba zibuye ngithi ngiyaziba zibuye ngithi mina kunabantu abenza into ebhlungu kangaka abafowethu enganeni incane kangaka unina ke wengane kuthiwa ukhona useThekwini balishilo ke negama lakhe kodwa ngeke ngikwazi ukulimenishina la kuthiwa ingane wayizala wabese ke Asia kuboka baba uhambe koziphandela amatoho eshuthi eThekwini naye akaphinda ngake wabuya akakwazi ukulandelela udaba lengane ukuthi ingane kuphi iphila kanjani. Umuntu ke owenza lemkhuba umamncane kababa kanye nobaba ngoba ubaba ukhona kuleya video yavela uyabuza ukuthi ingane ivalelwe leni kulendlu uthi ubesazama naye ukulwa nodaba lwalengane sazi ukuthi ubekade elwa kuphi ngayiphi indlela uma ngabe ingane injiya uyibona ngisho ebusweni bafowethu ukuthi lengane amanzi nje ayisawazi isiyisilwane nje wayiyona nendlela yenza ngayo iziphume uNkulunkulu wami uyibona ihamba iya kwiVascom lapha iyophuza amanzi bayibize nanke igama ngasithiwa ubani bathishilo nje igama kodwa ke nizolizwa lapha evidweni isihluku ke bafowethu ama social worker ke kodwa zamile ukufika namaphoyisa la report udaba luse maphoyiseni nje ukusikhuluma nje bafowethu angazi mina ngazi ukuthi ngempela kuphila kuni lokuya ulala kanjani udlile wena kodwa kunengane oyazi ukuthi injiyana uyivalele endlini isizathu isiphi wena umzali wengane uthi ingane kuphi bani basemzimkhulu nazi nayenza into ebhlungu nothi ke nonke kodwa nje kulomuzi wakwaDlamini kungithuse kakhulu ngempela umuzi uyavela uNkulunkulu wami uyawubona ukuthi umuzi ophilayo lo ongeke usaqondayo noma shuthi mhlambe kwakhiwa kwawuvele wakhiwe ngale ndlela yobugebengwini nobulwane abaphila kubona kulowa muzi yazi yabhlungu into engiyibone ngawama amehlo yazi yabhlungu bafowethu ngizoyifaka le video nangazi ke mhlambe uTikTok ukuthi uzoyemukela yini video ifana naleya kodwa ke ngicabanga ukuthi izongena ngizoyifaka nje niyibone azolandelana nale ivideo azolandelana ibhlungu ngempela le nto bafowethu ukubona ingane yomuntu inje ihlala emzini onabantu abantu bephila njengane beyibona bafowethu ngeke anenzi kahle bafowethu ngeke anenzi kahle bafowethu yazi yabhlungu into ngiyifakile ke emagroupini amaningi nje wasemzimkhulu wo Facebook ikhona endaweni eziningi nje kuma group engikubona ngiyifakile ivideo bayibona abantu abantu bathi sikhali inyembezi ngempela ukubona into enje ingane bafowethu ayisakwazi ngisho ukuhamba uyabona ukuthi lengane lena isisilwane uqobo uyachaza komunye usisi lapha kwi voice note ngincane social worker bathe bayithathile ingane ukuthi akulaleki nanayo
igibele emafrijini ingane ikhuzwe lapho yehle igibele phezulu kwa-odrop ingene phasi kombhede iyaphuma lapho ikhuzwe uyabona ukuthi isiyisilwane bathi nezinto ezikhuluma uyabona ukuthi ikhuluma nje ukuthi isinokuxhumana nemoya engekho right. Yazi yabhlungu into enenzile esigodini sasemshazi emzimkhulu. Ngiyafisa nje ukumbona ngamehlo bantu abaphila kulowo muzi ukuthi ningobani, niphila kanjani, manje nikhuluma nabantu nikhulumani, yini nje nikhuluma nabantu mangabe nikwazi ukwenza into enzima kanje enganeni. Liyangani uyabona nje ukuthi siphazamiseke ngisho emqondweni nendlela nje eyiyona. Angicabangi futhi ukuthi isazobuyilunge, kodwa ke ubaba Ayanda Msweli ngizamela ukumfonela ngotho ukuthi ifoni yakhe ibingabanjwa leso sikhathi ngicela mhlawumbe ube busy ke ngoba umuntu omatasa empilweni, kodwa ngamsendela ku WhatsApp wakhe ngamfakela futhi lama voice note mhlawumbe kukhona uNkulunkulu amazokwenza. Leya ngane bafowethu angazi hayi angazi bafowethu hayi hey ho hey yabona impela ukube yakithi leya ngane. Hayi Nkosi impela ngiyakutshena ngabe kukhona abasemafrijini sikhuluma nje emoshwali. Hayi siubekezele ushidi nje yabafowethu doti phela lo asiyibekezeleli ke thina into enje. Mase sibona ukuthi uyaphuma esandleni nathi sizophuma futhi sikubuyise ngomshini sikufake esandleni. Ngoba manje uyabona athi usugwegwile. Mina nje abantu bakulowamuzi bonke ngazi ukuthi baphila kuni. Ingane nje niyiphilise ngale yandlela ebhlungu kanje. Bafowethu ngizoyifaka ivideo kulungile. Angingande emlomeni njengebhakede. Kulungile ke bye. Izindaba ke lezi ke ezingagenyisa imathe ezingane zawethu, ngiyacela ke mina nawe sihlangane ku-comment section sizwe uvo lwakho, ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu. Siyacela siphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Don't forget to subscribe.